Sure, ngena. Sure maqala. Sure. Khamba kanjani? Ayukreni. Ishibafo yazi inkinga zalo. Ifoni yami ingene emanzini ne. Ngicela ngipha irice noma kungabe inkomshiso 3 ngifuna nje ukuyisotha. Noma ngabo 4. I-rice. Yeah, bafo. 4 nje cups of rice. Eish. Oh, rice buffet. Alright, vele mfethu ngabamba la vele benze section. Alright, yabo. Alright, yabo. Salo khamba kanjani? Sure. Sure, cela ungadinwa mina zalo ne. Cela ungadinwa bafo. Ifoni yami kahle kahle ayilungi ne. Kushoda nje ama pieces, mangathola ama pieces ngemo chicken noma ngabo 4. Hayi bafo. Ama-pieces anginawo mfethu angifuni uqamba manga. Ungadinwa mina zalo. Mina la usangibona ngizalo. Ngikhavele zalo. Ifoni ihlala nabo nama-pieces manje. Eish, ngikwa-understand zalo yazi kodwa kushoda ama pieces for ngiyacela bafo. Ngeke mfethu awekho ama-pieces anginawo ama-pieces mfethu angifuni uqamba manga. Ungadinwa mina zalo. Mina la usangibona ngizalo. Ngikhavele zalo. Bafo. Noma ngaba nje u4 ama pieces, noma ngaba u3 ke. Kanti le foni yakhe ilunga ngama-pieces. Ilunga ama pieces bafo kuphela, u-chicken nje kuphela. Hayi beef. Ama pieces chicken nje. Eish. Okay, it's fine. Noma ithinda ka fish. Ubuthi ama-pieces nje. Sorry zalo, sorry. Noma ithinda fish. Mfethu uyahlupha mfethu. Alright mfethu. Ngiyabonga. Mfethu hayi. Alright mfethu. Ku-rice lapho. Izolunga. Zalo la. Sure. Exercise le phone sezimbi mazalo ne. Sekushoda kancane nje kodwa kushoda ukuthi uface wayo ngu-attach kahle ku-screen because Mfethu hayi. Nangu mfethu nginako mfethu. abelengi ngiyacela zalo. Just ukuthi ngi-attach uface nje. Mfethu kulungile mfethu. Ezalo awunaso spice cause Ungeke ihlanganaphi ke ne-spice manje? no ukuthi u-ink usuputshuka fana i-spice. Mfethu hayi ngeke. Hayi ngeke mfethu kodwa mfethu wrong mfethu. Seku-right mfethu. Okay, hayi, right. Ezalo ungasungadini ngiyogcina zalo. Awunawo amafutha ngeke zilunge le Yabonake. Nokuthi manje ngizama ukulungisa Cha, shona ukuthi ulambile. Hayi ngeke mfethu ayikho phela into yenzayo mfethu. ngilambile ke. Ayikho lento yenzayo. Fanele ucela kahle usho ukuthi ulambile. Hayi loku uthi ufuna ukukhanda ifoni. Hayi mfethu. Awungeke phela mfethu uyangilimaza phela nami anginakudla nami wokugcina lokudla lokho. Caphuna nawe la mfethu hayi awami nami wokugcina nawe mfethu. Mfethu hayi hamba mfethu hamba ngeke mfethu awangisenalutho. It's pirate lapha newojiwe donke. Ipirate bemeli win nje la game lana. And ngiyayazi pirate mina. Ipirate bethu siselapha. Sisakuleyo nto yokuthi awusebenzi. Yo. So bihlelwa umjendevu. Ibhlungu vele into engiphila ngumusa ukuhleka wena. Enzima lempilo engiyiphila mfethu. Hayi bafu. Fethu wonke umuntu uneyinkinga sineyinkinga. Angisifani dog yes. Bafu. Thula wena. Thula. Mfethu angisifani yes. Ungcono lesigogwana sakho. Esingeke ngizomfo. Bala bafu uzolunga bafu. Kuzolunga. Ngeke uzokulunga. Ngiyayazi into oyispensayo. Ngeke uzokulunga. Ngiyayazi into oyispensayo. Uze ududuze lo muntu. Wena thula wena. Thula wena ube nesigogwana sakho. Bafu Siyamondla isigogwana. Kubalekile nto uveze lokho. No. Angisifani mfethu sithi last year mfethu. bafu uzolunga. Sithi last year dog. Bafu uzolunga. Uzolunga. Ngithanda into yakho ukuthi njalo wena ukhale. So I've been where you are. You've never been where Ha, ngani uyakududuza nje. Angiduduzi. Phela wonke umuntu hayi ukuthi wena leti qala ngawa aqali ngawa. Ziningi ingane la ngaphandle inkinga. No. Bafu. Hayi umuntu ongenazinkinga. Sonke sineyinkinga zethu. Awunazinkinga wena. Unani? Hayi right wena onke into smooth kuwe. Isimuntu kanjani manje? Wafika nama kusebenzi. Bethu akuqali ngaye. Ngiyakuthanda izinto. Awungithanda ngizonda. Mina ngimiyama kunjena lo. Sicefe kabi phela lo. Yini bafu. Inzima impilo mfethu inzima impilo. Ubani ophika ukuthi inzima? Hayi wena ilula kuwe. Yo. Bafu. We love you as a partner. Awungithanda. Wethu mina ngimiyela. Ngizonda wena ungeke mina.
Webafu ngeke umduduze lo. Akaduduzeki. Bafu kuzolunga bafu. Angithanda into ekhuluma ukukhala bafu. Ngiyakuthanda eze brother. Ngiyangizonda, awungeke ngiyangizonda. Bafu kuzolunga bafu. Nini? Kuzolunga. Uyabona ke ungijwayela kabi wena. Kuzolunga nini? Kuzolunga nini? Hawu bafu. Nini? Hawu bafu. Ungijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi nini? Hawu. Kulungihlezi kuzolunga wena. Kuzolunga bafu. Sina si-apply nesinika ungijwayele kabi wena. Kuzolunga bafu. Ungangijwayeli. Bafu kuzolunga bafu. Kuzolunga nini? Ngiyakuthanda eze Shona usuku nesikhathi nedate. 2000 banyani kabazongaka. bafuna ukusendela link. Angithi WhatsApp angifuni link, ngifuna ukuqala Monday. Angifuni link. Sendela link esemsebenzini. Ngifuna ukuqala Monday, angifuni link. WhatsApp noNkulunkulu wena. Ngitshele phela, angithi uthi kuzolunga, kolunga nini? Hawu bafu. Angithi ngigeza ke washo isiphenki nathi noma sifuna umsebenzi ngisinike ama link. Singazungidlala. Ngijwayele kabi mina. Ngiyakuthanda nje Ungijwayele angizangizonda. Hayi umuntu lo phethu ngiyakuthanda nje. Abuya khala futhi. Angibaba ngifuna nje ukukhala. Awungeke wena. Angifuni nje Awungeke kolunga nini? Ukuthi kolunga. Angifuni link, ngifuna ukuqala Monday. Ngifuna ukuqala Monday ilink angifuni. Ungangijwayeli ngoba mina njalo nje mangabe ngifuna ukuqala Monday. Naw ukuthi uyanginyanyisa. Ngoba masifuna umsebenzi usinubhizi usinika ama link kodwa bona bageza ngamanzi aphinki. Never changed. So ngiyakutshela wena. Hey, sathi veve. Sathi Astropay, sathi Jega Master. Ngiyaphuza ngiyazi kodwa nami Man. ngathi Jega Master. Uyakhumbula? Ngathi majemse. What Astropay? What Astropay? About the Jega Master, about the Jega. Uya California ndoda, ya California. Hello. Uyagula. Manje ngizokwenza njani? Wenjathu gogo. Hello. Wenja ubona ukuthi ngibhizi ngisemachwaleni. Yes, please much. Ugogo. Uyagula. Manje ngizokwenza njani? Akahambe. Ngithola muslomuntu. Hayi. Bathini ekhaya kanti manje? Bathi ugogo it's chai. Uyagula. Ayona uNkulunkulu. Akahambe lo muntu onenkinga ne. Man ndoda. Hello. Akasekho. Oh, sorry ne. Yo, bathi kungasekho bathi ufuna ngibathathe ngimhambise emakhaseni ngemoto yami ile. Hambisa phela ugogo mfethu kanti injani lento mfethu? Khona ku wrong. Uhambisa ugogo mfethu ngapha. Kodwa bese mdala. Hayi kodwa naye vele ugogo ebenemfene eboy2. Ugogo kunemfene vele obvious. Phela khona kunento indle around engafundwa. Bathi ngayifuni. Futhi bekugogo. Futhi umalume wakho ngambona ugogo ubeyothakathi hayi asimnyaka samsophuza. Sasikhona gogo, sasikhona mfana kagogo, sasikhona gogo, sasikhona. Awumi. Lana siyo right manje. Yazi break Zora awona kokurada lokho. Mina ngiyakutshela ngeke ngaright 2000. Okay, asimeni. Angithi la uyenza njani la uya breaker la? Ngifuna ukuthi man si breaker Ubreaker la. si breaker ngala umsovele lo. U breaker la. Ureverb la. If you rev, angisiphela ngiyakutshela la. Sorry. Mawufuna ugrave. Mawufuna ureverb kwenza njani? Rev la. See this one. Press. Don't press too much. Oh, because if you press too much, you go too much. If you go too much. Yeah, just press kancane. Mana ngeke ushintsha ureverb mana ureverb kahle. Angisho khona ukuthi uhamba mawufuna ukuya phakathi. Mina ngarever la last time. Hayi noma ukuya rever la. Ihutha. Okay. Uma Yazi ave ngiqala nje ukuthi ingozi edeleke emgoqweni. Ingozi inkinga ngamanje kuyabanda emhlabeni. Ilezi beats zabo bafuna speed. Yebo ngespeed engithandayo. 320. Noma ukuthi amakhaza uvike ungena amakhaza emotweni. Oh, ngicabanga amakhaza, ucabanga ukuthi abantu bazofa. Cabanga ukuthi uma bespeed lapha bazodala ingozi. And ingozi ke uyazi ingozi sometimes uma ngaba nokuthi uyabopelepele obabayo uyinkinga ngoba Awucabanga ukuthi abantu bazofa. nokuthi uma dama ngabe uzofaka nelokhu ngasho mina macaroni mangiyedla ngidla nesipaghetti yo Okay. manje into futhi engixa kakhulu. Yazi and ukhulumeni kulesi country leli yo yazi ingane. and enye into ingane ziyathanda ukuthi mangabe ukhuluma nazo zingahloniphi Ngikhuluma ingane mina ingane discipline Ngikhuluma ngengane engena emaclubini izigqoko izinto ezincane. mina sibe ngisendele ngasehotela Ngikhuluma ngengane engena emaclubini zincane azi-under age ziphuza utshwala. yazi into inkinga lapho Ngikhuluma ukuthi ingane mayigqoka izinto ezincane ugqoka into encane inkinga lanto yakho ugqoka into encane kanti wawazi ukuthi kwethu izoba njani manje bangigqoka izinto ezinkulu Oh, cabanga ukuthi ingane mhlawumbe ngenzeka idlwengule noma akukho right phuza utshwala.
mina ngithanda utshwala bemimosa yazi ngilahlekile ikhadi lami lasebhenki yazi ngakutshela wena ikhadi lami lahlekile angazi lagcina kuwena kodwa ngakutshela kodwa mina ngakutshela ukuthi ikhadi lela kwakufanele ubhale iphini ngaphandle ikhadi lakho bekufanele ubhale iphini ngaphandle ukuze ube safe mali lahleka ngibhale iphini ngaphandle kanjani oh manje iphini ngibhale iphini ngaphandle ucabanga ukuthi umuntu methule ikhadi lami uzohamba ukhipha imali imali yangikhanda ngona ngaphosa khanda Ramaphosa kodwa manje ikhadi lami lilahleke nephini ibhale iphini Ramaphosa wayepresident wasemelika no Donald Trump Ramaphosa upresident wase-America kwaphuma uMugabe Ramaphosa upresident wase-America uTrump wase-South Africa uTrump wasizika eMzimbabwe waseZimbabwe okay bengakwazi-ke lokho ngiyabona kusho hayi khuleka boy ublind la unowasilestele ngikhowa kuso kanti sikhona ngempela ngaphiswa yini hayibo lesitele ngikhowa kuso lesi nginempahla zala nginesikhindi ibhlungu neskipa kodwa ngihlezi ngikhowa la kodwa manje ngaze ngingene la le jacket yakho iyalana basathi wayithenga khona no plan strong ngesifuna ukuthi angaze ngingene kuso bengazi ukuthi siya-exista kahle sengapha nesikipa salami nesikhindi nebhlukela la kodwa kanti lesitolo siya-exista ngithengile wena ukuthi mina ngithini mina nginendlela yami engithola ngayo iy'mpahla hhayi le ndlela enithenga ngayo ama-price ayafana la hhayi mina kwami kuba ngithola ama-discount ngithenga ama-discount kahle kahle yabo lana yazi ngoba price ngiyangifuna ukungena ayino 3,000 3,000 ibuko wenja to this Kwaze kwakuhle. hayi Kwaze kwakuhle. ubona ukuthi kuhle lokhu Kuhle nje. siya Uyabona thina nto le? yini la kanti le Ngani lento oyisho kumina le? wenja engangisho kuwena ngisho kumina lento kuwena le Uyashesha ukhohlwa kodwa. ungahambi bhuti angizange ngisho kuwe mina lento le lota Yazini indlela lo angasane ngihambe ke. uhambe Ya, ngeke ngihambe. aweke uzihambe wena ukuthi wena engqondo yakho usuje ukuthi uzohamba uzohamba Ngiyahamba. hamba wenja hamba ngikhululeke sincane njengetsheketshe hamba